uNkulunkulu akulonje uphile uphuze uphumelele pastor lo bechaza amaphupho. Inamba yami ngisenza ngoba uyimember noma uyacontribute ku-channel kuphela from 9 to 5 ntambama kuphela, from Monday to Friday kuphela, awungathathi. Sibheka la uJabu Nalungelo Zwethu sawubona kuyini uphupha-ke ama-T-Bags amaningi. He dreamt of T-Bags. Yini ama-T-Bags? Lokhu iy'nkambi ezisetshenziswa uma kwenziwa itiye, lezi nkambi eziba sesikhwameni, yabona esincane la. So nake singakusho one so uma ubuka ama-T-Bags, kungenzeka la ma-T-Bags uyawathenga, uyawabona, noma uwaphethe noma uwanikwa umuntu, kuyafana. So ngizwe ukuthi umuntu angathi mina ngiwathengile, mina bengiwathenga, hayi mina ngaphethe, mina ngwanikwa umuntu. It's not the same thing. So ngokwesintu uma ngenze uphupha ama-T-Bags, uPaul uma uwabona nje noma uwathenga noma uwanikwa noma uwaphethe noma uphethe umuntu. Lokhu kusho ukuthi-ke kungenzeka kumele nje wenze ukuhamba, yadingeka ey'dalweni. I remember ngokwesintu kuthiwa ifuna wenza itiyana so besho utshwala. Ngokwesintu uma bekhuluma ngotshwala balibeki ngembabe ukuthi ifuna wenza utshwala, bathi-ke hey ngenza itiyana noma-ke sizokwenza itiye, referring to utshwala, referring to ukuhamba. So number 2, kungenzeka futhi uma ubuka ama-T-Bags ubuPaul nje uwabona or wathenga or waphiwa or wanikwa or waphethe or wabona. Lokho kusho ukuthi kungenzeka kumele wenze itiye-ke lezidalwa ulibeke emsamo. Omunye angakupha lama-T-Bags ngoba vele kunesidalwa esikhala ukuthi enze itiye. Sizolenza le tiye ngalama-T-Bags lawo, ngaba ama-T-Bags e-Rooibos, ama-T-Bags whatever T-Bags lo uzobe wabonile. Sithi lelo tiye leyidalwa uzolenza ngalawo, ngiyabona, ngalawo ma-T-Bags la owabonile. Noma-ke yenza iladi-ke leyidalwa bese uyihlula lelo tiye lelo lalama-T-Bags owabonile. 3, kwesinye isikhathi uma uphupha ama-T-Bags yaba uPaul kuhle, ngabe uyawabona, uwaphethe, uyawathenga, uyaphiwa, uyawanikwa, uphethe umuntu. Lokhu kusho ukuthi kungenzeka kunombuthano omkhulu nobalulekile noma kunomcimbi omkhulu nobalulekile ozayo noma uzokwenzeka. Siyabona sibona la ama-T-Bags. Ungakhohlwa ingane yakwethu ukuthi-ke wakashela lapha esikolo. There's a school that is run by my younger brother, Spiritual Academy, Josele, ngakwazi ukucinga information. Yabane preschool phela babe ne-after care. So yini abayenzayo lapha, provide computer literacy studies, they provide ama-robotics and coding nokunye okuningi. Isikole sabo is computerized nje. Uma uza ingane yoze i-preschool unama-computer, yabo cabanga. It's preschool already, so ngama-computer. So bakuphi balapha e-Randstown. I-Randstown around Hammanskraal, Pitori. So bavula from 6 ekuseni bavala ngo-6 ntambama. Bathintile ku-076 135 0426 noma 012 004 3755. Babakasheleke laphana, thatha ingane kuyimihle laphayana. Sawubona.